U-Ayanda, u-Ayanda sebemthathile lapha kwinyuvesi yaseKapa. Wajabula cishe wafa. Asunesibindi sokusuka la usuka khona uzongichomela ngamanyuvesi aseKapa. Bese ngishilo Sanele ukuthi ngidinga nje iy'nyanga ezimbalwa ngiqondise izinto ekufanele ngiziqondise mina, ngibone ingane yami izalwa bese ngiyakubuyisa. Ngisoze ngakuxolela. Ngendlela engizizwa ngayo manje ngibona kahle ukuthi ngiyakuzonda. Nisizelwe le ngane yakho. Uzofuna esinye isikhathi futhi uyikhulise. Eh? Bukela iy'nyatho zayo zokuqala. Uyiphelezele u-matric dance. Angazi mfethu kodwa icebo lona ngizoqhamuka nalo mina. Ngifuna icebo lakho mina. Ngifuna umzimba wami. Awusoze wakuthola ukuthula. Ngeke ukwazi ukuthonga. Uyoshiselwa. Uze sengathi usesihogweni. Uma usafuna ukuphila emzimbeni wami. Ngibona nje ukuthi nami ngiyacabanga la nto ngwelihle ukuthi impela kuthiwa uNkulunkulu ungibusisile ngezami iy'ngane. Ngabe sezikephi manje? Ngabe nazo ziya ema-university lawa. Hawu umuntu usewumkhulu impela ugijima nazo la egcekeni. Kodwa-ke nginawo ukuyitshela impela ukuthi ngincishile ithuba lokuba ubaba. Hayi cha. Phela ube ubaba oqotho kabi ey'nganeni zamfowenu. Uyabona nje banenhlanhla kabi ukuthi ubukhona ey'mpilweni zabo. Impela. Ngoba phela uNkulunkulu uyazi ukuthi sizame ngayo yonke indlela mina noMahlophe ukuthi sithole sethu iy'ngane. Kodwa masilozama bekulimaleka impela. Kodwa-ke mina ngisangakujabulela futhi ukuthi ngizame futhi mhlambe nje okokugcina, uyabona? Hayi bengingazi ukuthi kanti nina noKwanda benisafuna ukuthi nibe nomntwana. Oh, hayi ngaleyo ndlela wena Ntungwelihle, hayi nonkosikazi uyabona, ngoba ngifuna ukuthi ngiphinde ngimbone edlula kulesa inhlungu lesiyana. Oh. Mhlawumbe iNtungwelihle lingangisiza kule nto uyabona, lingisize nje ukuthi ngisizakale uyabona. Hayi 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 hayi. Wemboke usho ukuthi mina ufuna ukusizwa yimi? Hayi phela ngaleyo ndlela. Hayi hayi ungayithathi kanjalo. Hayi kanjalo wena Ntungwelihle. Bengisholo ukuthi phela mhlambe ungikhulumele la noMahlophe. Ungitshele nje ukuthi onjinji labafikile ngephupho kuwe basho ukuthi lensizwa fanele ithole ingane. Mhlawumbe uyoqondisisa ukuthi kumele ngithole umfazi wesibili phela. Khona ngizokwazi phela ukuzama uyabona. Ha. Oh. Mhlawumbe mayiphuma kuwena izothi ukwehla kahle kuye. Ha, ngiyakucela impela khona umuntu esozama impela. Aha.